Baba, uNkulunkulu Somandla, uNkulunkulu onothando, uNkulunkulu umdali wento zonke, siphambi kobuso bakho Jehova uMdende, size kuwe uNkulunkulu onamandla, size kuwe Themba elihleli ezulu, size kuwe sonini nanini, sizokubonga uNkulunkulu onamandla, sithi uphakeme Baba lekho ofana nawe Nkosi yamakhosi, sithi ufanele udumo Themba elihleli ezulu ngisonini nanini, Baba ungumthetheleli woxolo, siyabonga Jehova, sibonga nalo mzuzu Baba esiwutholayo uNkulunkulu onamandla, sibonga lo mzuzu esiwutholayo Themba elihleli ezulu, sithi uphakeme Jehova lekho ofana nawe Nkosi yamakhosi, siyacela-ke Baba ukuthi izwi lizofundwa phakathi kwale ndawo uNkulunkulu onamandla, lihlale Baba ezingqondweni zethu uNkulunkulu onamandla, singalifundi ngokwelinyama, silifunde ngokomoya uNkulunkulu wokulunga, lihlale ezingqondweni lethu lingagcini ngokuhlala, bese siyalilandela uNkulunkulu onamandla izwi lakho. Siyabonga Jehova uphakeme Somandla, akekho ofaniswa nawe Nkosi, uqaqa amafindo aboshwa, uNkulunkulu onamandla uvula lapho kwavalwa khona, Baba ungumlilo oqothulayo Somandla. Siyabonga uNkulunkulu onamandla, sihlangana nabantwana bakho uNkulunkulu wokulunga, sizawufunda izwi uNkulunkulu onamandla, sicela kusibusise uNkulunkulu wokulunga ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen bazalwane. Siyanibingelela egameni leNkosi uJesu. Haleluya. Siyabonga ukuphinde sihlangane namhlanje sizokhuleka. Haleluya. Njengoba izwi lisho lithi-ke ningayeki ukuhlanganyela njengomkhuba wabanye. Haleluya. Kusho ukuthi ekuhlanganyeleni kunamandla. Haleluya. Amen. Sibonga-ke emva kohambo olude lwaseGqeberha. Haleluya. Uhambo olude ngithuba into zothi nje nge-report back kubazalwane bengekho. Haleluya. Just for today, as sazi ukuthi-ke nangi-Sunday I think kuzoba nayo report back. YaseGqeberha, kodwa after all siyabonga ukuthi kuhambekile, saphinde sabuya, Inkosi yabanathi. Haleluya. Sahlanganyela kwaba mnandi endaweni yaseGqeberha. Haleluya. Haleluya. Simkhonza uNkulunkulu njengoba nakade bebekhonza uNkulunkulu. Haleluya. Yena lo besimkhonza nangapha bebekhonza lo uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu kuzo zonke indawo. Haleluya. Uyabona ukuthi iBhayibheli mawufunda ziningi izinto oyitholayo la eBhayibhelini ezitshelayo ukuthi abanye abantu baphila kusiphi isimo. Haleluya. Yabona usufinyelele kuleli zinga mampinda sekuyabona sekuthi asibambi umntana wethu oyedwa simchope simpheke. I wonder ukuthi bempheka kusiphi stage, bemfrya. Or babempheka nje ukuthi longe futhi. Haleluya. Yabona ukuthi umhlaba ungcole kubi kanjani. Into eyenza ukuthi bafike kulezi zinga lokupheka umntwana. Yile mampinte esikhulume ngayo PA ngeSunday. Haleluya. NgeSunday besikhuluma le. Amen. Ukuthi umhlaba ufika ku stage la ungenaNkulunkulu khona. Kodwa amasonto agcwele umhlaba wonke. Kodwa uNkulunkulu akekho. Amen. Amen. So kule stage lesi mawufunda le ncwadi zamakhosi nezikroniki uthola izinto eziningi lapha ezikhona. Ngezwe nje manje ubaphethe ukuhlephulela ukuthi bapheka umntwana. Bavumelana ukuthi indlela ibhokile la asidla abantwana. Awubakithi. Onana bayadliwa. Hallelujah. So umhlaba ufika kwesinye stage ngenxa yokuthi bamshila uNkulunkulu. Bebengeke babe kule stage abafika kuso ube bebengashiyanga uNkulunkulu. Kusho ukuthi basukile uNkulunkulu namakhosi wakho.
Haleluya. Amen. Aye asuka kuNkulunkulu kwase kungena isitha wavulela umnyango woNkulunkulu ukuthi hayi ngoba sebengisusile mina uNkulunkulu emhlabeni. And then ngizobadedela. Ngizobaphanisha ngoba uNkulunkulu akashintshe kuphela. Uthe ushiye umhlaba athi umhlaba wami lo mina into engidalele yona ukuthi ningikhoze. Amen. Uyazi abantu kube bebengazi iplan kaNkulunkulu ngabo. Babuyele uNkulunkulu abantu ngobuningi. Ubungawubona lo mhlaba kanjani. Haleluya. Manje umhlaba ufika kwesinye stage umhlabeni phila kuwo bazalwane. Kwesinye stage esingcole ngalendlela. Lo mhlaba esikuwo kwesinye stage. Kodwa abantu abawuboni. Haleluya. Use stage la uNkulunkulu kube bekuwuye ophethe ama powers. Ngabe sekawuqedile umhlaba ngaba usekho. So now umhlaba uthathe wawunikeza uJesu athi Jesu anginikeze wena mntanami ngoba mina angikwazi ukubekezelela umhlaba. Umhlaba kule stage nje is because of Jesu nje lokho ekhala athi baba ake ngizame ngizothumela abanye. Ngoba babezwa lapho ngizothumela abanye. Haleluya. Awufunde lapha kulokhuza sizoyala sikuvezela ukuthi besixoxa ngani kakhulu kwa eqhubeka. Haleluya. Lapha ku Judges number 2. Judges nje number 2. Haleluya. Ngithi into ayindaba kaBafita ikhulumayo yokudla abantwana. Haleluya. Sebahlezi nje abazali bathi hey manje asidle bona labantwana. Sizoqala ngowakho. Avume nalo ukuthi uqale ngowakho. Hallelujah. Judges number 2. Verse 1, 2, 3. As a corner from there. From verse 1. Abahluleli 2 verse 1. Isihloko sithi ukujeziswa kokungalaleli kwabakwa-Israyeli. Uyabona ukuthi abantu mabengamlaleli uNkulunkulu ufuna abantwana bakhe bamlalele bazalwane. That's why yathi ke la ukujeziswa kwabantwana bakaIsrayeli ngokungalaleli uNkulunkulu. Hallelujah. So uNkulunkulu once umhlaba ungamlaleli uyawujezisa. Hallelujah. Uyawupanisha. Uyawubona manje umhlaba esikuwo udependeke kakhulu kuma companies athize abangawazi ukuthi lezi zinto bayithatha. Hallelujah. Amen. Eyikhathini ezedlule besidependa kakhulu ku-agriculture. Sazi ukuthi uma umzalwane uZibani enamasimu, omunye enezinkukhu, omunye nezimbuzi, njalo njalo. Uyezwa incwadi yabapostoli ukuthi babethengisa ngalokho ababenakho ukuze bakwazi ukuphila ngalezo khathi. Ngoba impilo yaseyikhomba ukuthi akusesizo isikhathi sokuthi udepend to somebody else, but fanele udepend kuNkulunkulu. Hallelujah. So la-ke kuthiwa kujeziswa abantwana bakaIsrayeli ngokungalaleli uNkulunkulu. uNkulunkulu uyawuphanisha umhlaba. Just imagine umhlaba ubona kule state esikuwo njengamanje South Africa ukuthi irate yabantu abangasebenzi ingakanani. Hallelujah. Because why? Abantu basukile uNkulunkulu okuyena onikeza abantu ukuphila. Hallelujah. So now uma ufunda ke le chapter esithi engithi asindlule kuyo. Hallelujah. Ngindlula kuyo ngenxa yomlayezo ukuthi kwafika isikhathi la sekudliwa abantu. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu ukhulumile uyawuphanisha umhlaba. Ngoba umhlaba ungafuni ukumlalela. Hallelujah. Njengamanje abantu bazalana umhlaba esingcolile. Angazi ukuthi ngawuchaza ngithi ungcole kangakanani. Hallelujah. Kodwa ungcolile. Abantu imoto khona ama taxi esihamba ngawo esiwagibelayo sindawo. Sigibela ama taxi. Labo bantu bathwele. Babulele abantwana kunqanyulwa abantwana babanye abantu. Bahamba kwayokwenziwa ama sacrifices ukuze lo muntu abe rich. Bona umuntu anama taxi awu 100. Hallelujah. Kanti njani?
12. So lesi sikhathi esisibuka ku-Israyeli yile sikhathi esiphila kuso kodwa sisiboni. Khona abantu abahambe bayokwenza amabhizinisi ngokuthwala kulesi sikhathi esiphila kuso. So le nto ayikhulunywa uma la ukuthi bakwazi kwafika ku-stage la sekudliwa khona abantu. And uma beyoreport enkosini kuba normal. Bayoreport labantu uthi lo owami sengidlile. Sekumele sidle okabamphitha manje. Bamphitha uyabaleka. Hallelujah. Ngoba isikhathi abasebekuso basebesikhathini esinzima ngokuthi bamshiyile uNkulunkulu. The reason ukuthi baze babe kuleyo chaos is because basuka uNkulunkulu abantu. Abantu babesuka uNkulunkulu, uNkulunkulu uyasuka naye kubo. And uma esuka kubo, ienga uNkulunkulu iyehlele emhlabeni. Hallelujah. Amen. Awufundele ke lo Judges number 2. Verse 1. Verse 1. Ingelosi kaJehova yakhuphuka eGilgali yaya eBhokini. Yathi, nganikhuphula eGibhithe, nginilethile ezweni enganifungela oyihlo. Ngathi angisoze ngaphula kuze kube phakade isivumelwano sami nani. Uyabona ukuthi la kunesivumelwano phakathi kwabantwana bakaNkulunkulu noNkulunkulu. Lesi sivumelwano uthi uNkulunkulu angisoze sasiphula. Kodwa abantu bayafika la besiphula khona isivumelwano sabo noNkulunkulu. Hallelujah. Bese uma besiphula they provoke God into anger because sebephule isivumelwano. Hallelujah. Ngoba ebakhipha ezweni e-Egypt ebalethe eKhanani is because kune-agreement ekumele ukuthi bayigcine la. I-agreement enkulu ezoveza uNkulunkulu emhlabeni bazalwane ukuthi uNkulunkulu agcwale umhlaba wonke. And uNkulunkulu ugcwala umhlaba wonke kanjani ngokuthi abantwana bakhe benza intando yakhe. Hallelujah. So ke abantwana bakaNkulunkulu laba sebefika esikhathini sokuthi badle umuntu manje. Because why? Because basukile. Namakhosi wakho asukile kuNkulunkulu. Hallelujah. So ukusuka uNkulunkulu kuletha ienga emhlabeni. Abantu mabesuka uNkulunkulu ienga emhlabeni yethu. Uzobona indlela lokho ekhula nje wena uthi hayi indlela is because abantu basuke uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu bathi obheka umhlaba ubona kungabantu abawu3 abamkhonza faithful. The whole world. Bathi kunabantu abawu3 abamkhonza umhlaba. Uyibophela. Hallelujah. The rest abantu uNkulunkulu benza abakuthandayo. Yazi poverty uma uNkulunkulu eyidedele emhlabeni ilethwa yiba abantu abayifaka kuyipoverty. Ngoba uNkulunkulu sekayidedele. Wathi abangilaleli angibekise nje. Kunabantu ababa rich ngokuthi bathengisa izivele zikamufu. Ngisho kunamazwe benefita ngayo le lesi enithengayo. Yes. Ezidry. Ngapha zikwenza ube mpofu kakhulu wena othenga le. Because kunama sacrifices kulezi zinto. Mabe idedela lebezise emhlabeni bathi sintshontshe amalukuza ingcebo yalabo bantu yaleso siNkulunkulu izibusiso zaleso sizwe. Abantu abakwazi. Bahamba bayathenga into zamandila abazi ukuthi ama-Indian angcoleka. Ngcoleka into ebeza bangcole the snake esadukisa Eve. Satan's kitchens mean to the Garden of Eden. Salahlele India. Leyo nyoka yasuka to the Garden of Eden. Yalahlele India. Angel eyayikhomanda yayikhipha yawela India. Amen. That's why lawo makhanda neThixo kangaka. And iThixo zabo bayikhonza public. Mina nje ngambangena isitolo zabo ngithi ngiyangena ngiyathenga ngithola lento leyo abayishisayo leyo bayishisa yethu. Mina bazothi mangithengala ngithi ngithontse ilento. Pho sathenga. Ngoba ngisho ukuthi ngamanye amazwi ngenzani nginceda onkulunkulu base-India uma ngiyithenga lezo. Wathi wathenga izinto zabo onkulunkulu babo kusho ukuthi wena you are actually helping their God.
Mawuthenga yonke le ndwele zabo lama-attachment ama-artificial abantu abawafakayo bathi bona bazoba rich when we poor because bayithandazele abantu abazi. And leyo nto yenza ukuthi uzufikelele leso stage is because abantu basuke kuNkulunkulu. Ukube bebenoNkulunkulu bebengeke bayithenga izinto zabo ezingcolile. Abazi ukuthi zingcolile. Bayibona ngoba ziklinwe ngale chemical yabo zabaklini kanti spiritual zigcwele imimoya. Hallelujah. Amen. Omunye umuntu kwangitshela hey inzima kabi kuyeka lezi zinto mazi usuke wayiqala wayifaka. Theya yeke lezi zinto. Ngoba zina so into eyenza ukuthi abantu babe far from God is because izinto aba fellowship akizo abazi ukuthi zona zizontshontsha kibo zintshontshe the blessing yabantu iye kubo labo bantu. Hallelujah. Amen. Angifundele ke verse number 1. Verse number 1. Ingelosi kaJehova yakhuphuka eGilgali yaya eBhokini. Yathi, "Nganikhuphula eGibhithe, nginilethile ezweni engalifungela oyihlo. Ngathi angisoze ngaphula kuze kube phakade isivumelwano sami nani." Uyabona la ingelosi yabatshela ithi nganikhuphula. Kwakunesizathu sokumkhuphula ukuthi isivumelwano sami nani sime. Nina nigcina umthetho kaNkulunkulu kuphela. Kwenzekalani manje? Next verse. Verse 2. Kepha aniyikwenza isivumelwano nabakhe kulelizwe. Niyakudiliza ama-altare abo, kodwa anililalelanga izwi lami. Nenzelani lokho na? Nenzelani lokho na? Nawo umthetho uNkulunkulu abanikeze wona. Uma nifika eKhanani, dilizani ama-altare. Ngoba la niyakhona kunama-altare wakhona. KunoNkulunkulu bakhona. Haleluya, abakhonzwa yilaba bantu. Kodwa nina manifika, diliza umsebenzi wenu wodwa. Dilizana ama-altare walabo bantu. Oh, haleluya. Ukuze kuzomelami i-altari eKhanani. Oh, amen. Ngoba kwazi kuma ama-altari kaBhali kanye nelamu. Kodwa ngidinga amadoda azoma adiliza ama-altari. Oh, haleluya. Isikhathi esikuso bazalwane asidiliza ama-altari. Ay, haleluya. Kunama-altari okumele adilike ukuze kuzoma elikasimakade. Dilizana ama-altari. Umsebenzi wethu ukudiliza. Ayikho into ebalulekile ngaphandle kokudiliza. Kusho ukuthi isivumelwano sami noNkulunkulu sizoma uma nidiliza ama-altari. Amen. Haleluya. Dilizani ama-altari. Bazalwane sisesikhathini la kumele kudilike ama-altari. Khona ama-altari amile spiritual. Awu, amen. Amile abazalwane nabazi ukuthi asamile. Haleluya. Abakawaconfess ukuthi lana siyadiliza. Awu, amen. Sika sa fellowship kuwo sangena kuwo siyawadiliza ama-altari manje. Amen. Ukuze sibonane noJesu fanele sidilize ama-altari. Awu, haleluya. Amen. Uthi dilizana ama-altari. Amen. Haleluya. Funda. Verse 3. Ngalokho ngithi manje angiyukubaqosha phambi kwenu, kepha bayakuba sezinhlangothini zenu, onkulunkulu babo babe lugile kini. Uyezwa ke manje ukhonza kanzima wena ngoba uNkulunkulu uthi ngeke ngibaxoshe. Why ngeke ngibaxoshe? Le enginitshele ngayo aniyenzanga. Therefore mina ngeke ngibaxoshe. Kodwa manje sewuzokhonza kanzima. Uzothi ukhonza nama-altari wababili ngoba uzama wadiliva. Haleluya. Into bekumele uqala ukhonza udiliza ama-altari wabo uNkulunkulu. That's why ngithi ke kule stage bafinyelela kanjani kule stage sokuthi baze bapheke umntwana bamuhle. Bafika kanjani le stage? Abazange badiliza ama-altari. Ngale nkathi uNkulunkulu ebakhiphe e-Egypt. Wathi baphitha makukhumbula kahle. Wathi manifike eKhanani
Angisho niphume ezweni lethixo. Yes. Niya futhi ezweni lethixo. Kodwa yizwe lesethembiso. Angikwazi ukudla iGibhithe angiqale ngeKhenani kuqala. Uthi ke manifike eKhenani izizwe zakho nizozidla kancane kancane. Amen. Nizofike nidestroy kancane. Lokho engidiliza ama-altar. Angisho ngale nkathi nidlala izizizwe ziyancipha. Nibuyele niyongena kulezinye itrathi ziyancipha. Then once iyodide i-assignment yenu dlalini lezi zizwe niyiqede. Zingabi khona nizidle kancane kancane lize liqede iKhanani. So laba ke bangalalela. Mabe ngene eKhanani benze friendship nalabantu baseKhanani. Amen. Wenza kanjani i-friendship nethixo? Nabantu uNkulunkulu akutshele ngakho ukuthi labo bantu bakhonza uDagoni. I-reason yokuthi abakhiphe ezobakhipha eKhenani ukuthi iKhenani laselingcoliswe yini? Balingcolisa abalalelanga izwi kaNkulunkulu. That is why manje ulethu uIsrael ukuthi uIsrael adle kancane lelizwe aze aliqede kuze kudominate uIsrael. Kodwa angafellowship nabo. Angabi nabo angabi nabudlelwane nabo. Hallelujah. Ngoba ngale nkathi uba nobudlelwane nabo wabinda le friendship kusho ukuthi bazo-overcome. Bazoqeda uNkulunkulu wakho kuwe, bafaka uNkulunkulu wabo kuwe. Umhlaba esikuwo udliwe kanjalo nguSathane. Amakholwa abekhona esindisiwe agcina belukewarm because bengafellowshipa. Agcine kudominate the kingdom of darkness kubo. Bona bengasakwazi mawukhuluma nabo baku-overcome ngoNkulunkulu wakho ugcine nawe sewufana nabo. Sewuweak. Hallelujah. So manje ukuthi angilalelanga izwi lami anikathi ngena la. Hallelujah. So uPeter le asikhuluma ngayo ke yile ngithi sizondlula kuye. Ngifundele verse number 3 la. Verse number 3. Yes. Ngalokho ngithi manje angiyukubaxosha phambi kwenu. Kepha bayokuba sezinhlangothini zenu. Why uNkulunkulu athi ngeke abaxoshe ukuthi niyekile ukwenza le engitshele yona. Hallelujah. Yokuthi manje ngena la izizwe zonke zaseKhenani ningahlelani nazo. Ningabi na friendship nazo. Amen. Kodwa nina manifika baxosheni. Ni destroy namathempeli wabo. Ngoba banamathempeli amakhulu andlula kwethu. Bengisizwa lapha ku chapter number 15 kaSamuel. Hallelujah. Amen. Hesh. Kuyavela nje ukuthi ngivele ngiyiveze TV. Kodwa awuqedeke lapha. Uthi lapha. Angiyikubaxosha phambi kwenu. Kepha bayokuba sezinhlangothini zenu. ONkulunkulu babo babelugile kini. All right. Lalela. La isikhathi esibizwa ukuthiwa i-dark ages. Esiqala. Sekhamba uJoshua. Akusekho leader ezolida uIsrael manje. Sekuvela isizukulwane esincane esisha. Hallelujah. And lesizukulwane asimazi uNkulunkulu kaMoses. Asimazi uNkulunkulu kaJoshua. So ngoba sizovela yilesikhathi ekuthiwa i-dark ages la. La uIsrael engasazi ukuthi ehlanganyela kuyo yonke into. Uyabona isikhathi esikuso. Abantwana laba abancane laba. Labantwana laba impilo ephilwa manje inormal kubo, the normal life. Abayazi khona umunye kwangitshela kaPeter I think it was 3 years back ngangibuye eKZN ngimlift emotweni ngihamba naye umfana. Ngaleso sikhathi ngabhekana nabo 35 34. 3 years back somewhere. Mangihamba naye siyaxoxa la ufaka amagold ufake yonke lento. Sengiyamfakazela ngiyamtshela ukuthi indlela yokuphila injani. Angisho yazi ngibena nabo 35 years ngaleso sikhathi. Uthi lo mfana uthi kimi hayi mfundisi ngiyayizwa lento ikhuluma. But mina ngivele la. Ngibona izinto engibona yizo lezi. Bengiqala akazi nginyanyizwa lento. Into
into labantwana into abavelela kuma-attachment. Next. Amen. Bavelela abayazi natural ukuthi kule natural. Bazi ukuthi ukuzuku iyona impilo yabo le. Ayikho enye impilo abayazi. Mawubaqala ubabuyisele emuva ukuthi hayi man life akusiyo le. Lento ifike iqale ngo-1986. Not exactly ngo-1986, but eSouth Africa iqale ukuba populated in 1986. If not 1986, around 1986, 1987, uBrenda ebuya eAmerica, efake amasindi, ecula ingoma, I'm no weekend special. Sasithi ngaleso sikhathi, mina sithina sasisebancanyana. Sasithi ngaleso sikhathi, uBrenda ufake inwele zabelungu. uBrenda 1986 mayiqala ukuba khona lezinto la eSouth Africa. Ecula leyo ngoma ebuye eAmerica. Yaqala ke yafika iBread eBreedile. Kwahamba kwathi ngo-2000 kwavela Lelu Mathosa nezinto lezi blonde ngaleso sikhathi. Yabo 1990 zaba popular. But le generation evela after leyo generation sebebona lezo zinto bacabanga ukuthi vele impilo kanje. Hallelujah. So lo mfana ke mangihamba naye wathi kimi mina mangikhula ngazi yona le mpilo. Ngazi ukuthi kufaka ama-chain kufaka yonke lento empilweni akayazi enye impilo kabisayini. So uyabona ukuthi kuba i-generation enjani e-corrupt evelayo emhlabeni. Hallelujah. Amen. So the generation le yazi ukuthi kunormal. It's a normal life le. Iyazitshelela abadala abazothi akusinormal. Before nina niba khona beyingekho lento le. Ifika manje iba populated manje lento. Hallelujah. Amen. Angisho sizofundiswa chapter number 2 verse number 40 book of Acts. Angazi ngiyasengiyadivert manje lapho ngiyakhona. Lapho ngiyakhona sengiyadivert manje bazalwane. Sengidivertiswa ukuthi kufuneka ngikhulume vele akazi uNkulunkulu uyayidinga. Hallelujah. Angisho ngizama ukukhuluma ukuveza le ndaba ye dark ages ukuthi le generation oyibona lapha ku Judges chapter number 2 yila seqala khona le generation engamazi uNkulunkulu engazazi izahlulelo zikaNkulunkulu. Hallelujah. So manje uyayiyeka ke ulokhu uNkulunkulu uthi uzoyiyeka akezuyi destroyer labantu ababasurroundile. Uzobayeka bazoba ugibe bazoba itrap ki. Kusho ukuthi uzothi ukhoza uNkulunkulu bakudonsele kubo. Uthi ukhoza uNkulunkulu bakudonsele uthola ukuthi baningi yibo abadominateayo lokhu. I-holiness iyadominate emhlabeni ayikho. Uyayithola ukhoza uNkulunkulu kanzima because kugcwele lamabandla we-cult la manandaba nobungcwele. Hallelujah. Kudominate bona. So manje uthi ke laba bazoba ugibe kuwe ngamanye amazwi wena uzomkhonza kanzima uNkulunkulu faithfully among the crooked generation ozophakathi kwayo. Fundi verse number 44. Verse number 44. Izenzo 2 verse number 40. Isihloko sithi intshumayelo kaPetru. Intshumayelo kaPetru. Isihloko, yes. Verse number 40. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni esizukulwaneni esinjani bazalwane? Esiphambeneyo. Lesi sizukulwane esiphambeneyo sivela because ama-generation alandelwa yilesi sizukulwane ayeke umyalo kaNkulunkulu. Ayeke ukukhonza uNkulunkulu faithful ngokweqiniso. Amkhonza uNkulunkulu acompromise. Then lama generation afika vele seku corrupt emhlabeni. So manje uthi ke zisindiseni
kulesizukulwane esinjani lesizukulwane size siphambane is because kuhluleke laba bokuqala ukufundisa ama-generation. That is why lapha ku-chapter number 1 kaJoshua, uJoshua uNkulunkulu uyamfundisa uthi la mazwi womthetho angasuki kuwe wowaloba nase ezivalweni zakho ukuze abantu bazi ngoNkulunkulu wakho utshele izizukulwane ngezwi. Lo mlayezo uyathandwa lethini ke zisindisa lesizukulwane esiphambene. Hamba ke kuFilip number 2 nakhona ufunde verse 15 yena. Ukuthi uthini 15 wala. Sikhatho kuphila kuso sinzi. Sifeyilwe la ama-generation. That is why Exodus chapter number 20. Deuteronomy chapter number 5. Hallelujah. Amen. Lawo ma-chapter kunento ayikhulumayo uNkulunkulu. Uthi uma ufika la asiyeke lokho okuningi kwakho. Ufika la athi uNkulunkulu athi ngihambela ububi baboyise kubantwana. Yezwa bazalwane. Ngamanye uNkulunkulu uphanisha the last generation because kungcole the first generation. The first generation ithe ingangcole ya corrupta wonke lama generation. Ngeke ngasho la singathi igeneration yamanje niphila kuyo ibhema yini lento mabhayibheli. Igeneration yena ngisho ibhema lamabhayibheli. Leyo qala bebhema ngabhayibheli. Angisho Sathane ya-upgrade. Ushayela ama-generation wafundisa ugwayi. I-generation yaNoah, ne-generation kaLot, i-generation kaLot noNoah. La ma-generation ngawa-corrupt. Kodwa asitholi ukuthi akafike egwayini nasema-drugsini. Kodwa kube okungcolile okuningi kuvele ngawo. Kodwa lezi zinto lezi ezinye aziveli ukuthi bebezenze. Kodwa le ma-generation wokugcina a-escalated i-level yawo phakeme kakhulu yokungcola. That is why seyifinyelele kuma-drugs nasekuphemeni ugwayi. Generation ngcole kakhulu, corrupt. Hallelujah. Amen. So la ke uzofunda khona angisho lithi zisindiseni le generation e-corrupt, the corrupt generation. Manje la ku-chapter number 2 ngoba ethi zisindiseni ni is because the generation ifika kule stage sokuthi ingcole kakhulu. Obvious i-generation yokuqala izongcola mampilo. Kodwa ngeke ikube more than lezo landela kuyaphakama izi liyaphakama. Lize liyofika ku high note. La uNkulunkulu azathi ayithi ngubhubhisa umhlaba. Hallelujah. So now umhlaba awusabhubhi ngesizathu sokuthi uJesu wawuthenga uNkulunkulu ngegazi lakhe. So uJesu osevimba ukuthi abantu bangayi ebhujisweni. Like mayethi uJesu uyalithatha ibandla athi thola ukuthi uzohamba ne-3%. Athi uthi yabheka bonke labantu bayisona. Besathi baba ake ngilinde kancane. Ngicela ukuthi ngithi ukuzama. Phakamisa ngine hope yokuthi bakhona bazofika bashumayela imlayo message bafike imessage bayithola. Funda chapter 2 verse 15. Chapter 2. Yes. Philippi chapter 2 Verse 15. verse 15. Yes. Isihloko sithi isiluleko sokuqaphelisisa ukusindiswa. Oh, uyabona manje ukuthi wena sawukwenye generation enele generation iyafundisa ukuthi ihambe kanjani uNkulunkulu. So uyayiluleka uNkulunkulu ukuthi mayiqaphele insindiso. Kusho ukuthi wena wherever la ukhona don't look on your neighbor or whoever ama-surrounding wakho, but you must focus to God. Because why? Because among the generation ophila kuyo ivele uphila ku-corrupt generation. Chapter number 13, verse number 24, kameli.
ukuthi uSathane uyahlwitha. Uhlwitha imbewu etshalile baphela. So uNkulunkulu mayetshala kukhona lo ufuna ukuzothatha imbewu etshaliwe kuwo. Usebenzisa abantu abakusurroundile ukutshala imbewu. Like ukuthi ivangeli lokungcwele ungaliboni linevelu kuwe because of ama-surrounding akuwe. Lama surrounding ayakudisturb because uNkulunkulu. That's why lapha kuJudges ithi yena ngeke abasusa uNkulunkulu kodwa bazoba yitrap kuwe. Bazoba ugibe ekutheni ukuthi ukhoze uNkulunkulu ukukhonze kanzima because of among the generation encorrupt engamfuni uNkulunkulu. Kodwa ithi yakholwa. So uthi ke zisindiseni nina to this corrupt generation. Generation ophila kuyo corrupt. Hallelujah. Chapter number 12 verse number 4 ka Daniel. Uthi uDaniel uthi ena isikhathi sizofika isikhathi lapho abantu kuzoba ngabantu abahlakaniphile. Akusi accidental mawubona zonke izinto ze-technology ophila kuyo. It's because isikhathi ebesaziyo ukuthi sizofika. And the lesikhathi is to manipulate me and you. And the lesikhathi lesenzelwe ukuthi makufika isikhathi se-666 kube easy abantu ukuthi bayithathe because of the technology. Bazothi abantu baphila sizophila kanjani? Wena mawungathi awuyithatha uzophila impilo. Bangibuza ngo COVID-19. Bangithi ningayihlabi vaccine. Ningenze ngalokuthi lithatha abazalwane nembumbulu bakaleso sikhathi. Bathi impilo baningi lozophila babetshela ubaba wabayekhuluma bayibhatshela. Waphathwa iflu nge-COVID-19 ngathi mina kuye ngathi waye esibhedlela ngizokungcwaba. Akhuluma njalo ngakho. Amen. 2020. Akhwehlela, wakhwehlela yaze yaphelela endlini iflu yakhe. Ngathi mina waye esibhedlela ngizokungcwaba. Akazange aye esibhedlela. Yaze yaphelela kubo because ngangazi ukuthi kwenzekalani. So ke bakujwayeza isystem. That's why bebulala yonke lama infrastructure ekumele ngabe siphila ngayo like ama-agriculture, izinto ey'ningi lezi bayibulala basibeka because bafuna ukuthi mase kufika isikhathi sika-Antichrist akwazi ukubamba abantu abaningi ngesikhathi esiyiwayo. So now uSathane kufuneke abulale okunye, a-introduce okunye so that abantu azokwazi ukubabamba. Ukuze makufika isikhathi sika-666 kube lula ukuyamukela. Athi umuntu uyabona manje i-technology yenza izinto zibe easy kanjani. Ngikwazi ukuthi 2 minutes sengikhuluma nomuntu ose-overseas. Siya-communicate manje wena uzophila impilo baningi mase ungafuni ukuyithatha le. Ngoba vele ugovernment uthi asiphile. Uthi impilo i-lifestyle esisizoyiphila ayisekho enye impilo. Hallelujah. So ke lezi zinto ezikhona zaprofethwa ngoDaniel bayibona ukuthi sizofika lesikhathi. Amen. Kodwa abahlezi uNkulunkulu abahlezi egwaleni angeke banyakaziswe yilutho. Into ebalekile kimi nawe uhlala phezulu kwegcwala. Amen. Oh hallelujah. Zinto izinto sezenzeka kuthi kunezinto eziningi nama-rumors agcwele umhlaba hlala phezulu kwegcwala. Amen. Hallelujah. So ngelithi ke verse number 15. Maningi la chapter asefikile ukuthi bafunde. Hallelujah. Yes, verse number 15. Verse number 15. Ukuze nibe ngabangasolekiyo. Ukuze nibe ngabanjani? Ngabangasolekiyo. Uyabona ukuthi insindiso uyayisebenzela. Ulwele ukuthi ungasoleki. Ukuthi you are living among the crook generation, inside the crook generation. Wena uphilela ukuthi ungahlambalazi. Into ephilelayo ukuthi ivangeli lingasoleki ngawe. Ivangeli lingangcoliswa uwe. Hallelujah. Abangcolisa abanye hayi wena. Futhi mabangcolise because of abantu abasurrounding. That's why uSathane evusa abafundisi abaningi emhlabeni abangashumayeli holiness because ufuna ukuthi amakhono athi ngayibheka ukuthi hawu kahle thina sekuke ngani. Ungathi abobani bashumayela lona lelivangeli labo. Thina manje kuzoba yithi sodwa. Because uJesu ufuna ube difference from this polluted generation. Hallelujah. Amen. Funda verse number 15. Ukuze nibe ngabangasolekiyo njani?
Verse number 15. Ukuze nibe nabangasolekiyo, nabangenacala. Abangasolekiyo bazalwane, nabangenacala kuphi? Abantwana bakaNkulunkulu abangenasici phakathi kwesizukulwane esiyisigwegwe. Phakathi kwesizukulwane esinjani futhi? Esiyisigwegwe. Uyazi ukuthi uphila kusiphi isizukulwane. Kodwa kuthiwa wena mawube ngongasolekiyo, ongenacala, ongumntwana kaNkulunkulu ngoba urepresent uNkulunkulu emhlabeni. Ungabi ngosolekayo kulesikhathi esiphila kuso. Angakusoli uNkulunkulu athi umntanami uyangikhonza yena. Kodwa 1 2 3 iyamhlupha. Haleluya. Ngoba wena funeka uveze uNkulunkulu. Nomethe ukuthi abantu abakusurroundile baningi kangakanani emhlabeni, wena kumele iqiniso. Uyabona uJohane, umulalela uJohane. uJohane kwakuyindoda kaThixo. Yayikhetha ukuyohlala yodwa ehlala ngenxa yevangeli. Hayi ngenxa yodumo lwakhe ngenxa yevangeli. Ukuthi ngifuna ukuveza uNkulunkulu emhlabeni ngoNkulunkulu. Akabhaphathisa uJesu. Yes. Ukube kwakuyimi mbhaphathisa uJesu. Mfundisi. Mbhaphathisa uJesu. Amen. Ubhaphathiswa indoda ehlala lehlala lithi iBhayibheli wayedla inkulu nezinyosi. Ehlalela ehlathini. Egqoka isikhumba. Wabhaphathisa uJesu. Ukube labafundisi banamhlanje ubhaphathisa uJesu. Ngabe namhlanje kudumile. Hayi mina ngabhaphathisa uJesu. Hayi mina ngabhaphathisa uJesu. Haleluya. Kodwa lo wabhaphathisa uJesu kusho ukuthi lento eyimenza kube agcine ayiphumile kulaba bantu is because wayegcwele uNkulunkulu. Wayengafuni ukulahlekelwa. Wayekhetha ukulahlekelwa. Sekuyi chapter 16 verse number 24. Kanti haleluya. Awuqede la. Ukuze nibe nabangasolekiyo, nabangenacala, abantwana bakaNkulunkulu abangenasici. Abangenjani bazalwane? Abangenasici, spotless. Abantwana bakaNkulunkulu abangenasici, abangenacala. Abantwana bakaNkulunkulu. Mathunga umntwana kaNkulunkulu usuke wenza intando kaNkulunkulu. Uyabona mawukhonza uNkulunkulu faithful uba umntwana kaNkulunkulu. That's why lasiqale khona kuJudges. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi ebayalile bayeke iagreement yakhe nabo kwawukuthi uyohlala enabo forever. Hallelujah. Kodwa bona badecide ukudepart ukusuka endleleni kaNkulunkulu. Bayishiya intando kaNkulunkulu. Hallelujah. Manje lithi ke nibe ngabantwana bakaNkulunkulu abangasolekiyo, abangenasici. Abangenasici kuphi khona? Ku-generation corrupt, very corrupt generation. A very corrupt generation endina kuyo. Generation abantu abaningi mawungathi uNkulunkulu akuvulela amakamelo wabantu. Akuvulela izindlu zabantu. Ngabona izinto ezimangalisayo. Hayi, lesa nsuku ngibona la ku-YouTube ngibona ukuthi hayi sokwemncane lokho. Zinkulu izinto abantu abazenza ngapha private ezindlini zabo. Khona abantu ebusuku abalala kwenzeka izinto ezinyantisayo emzini yabo. Mawungathi uNkulunkulu akuvulele. Ungawusaba lo mhlaba. Abantu ngabesaba ukudibana nabemamolo uhamba nabo uthi naze nangcola abantu. Izinto abazenzayo. Ungcolile umhlaba ophila kuwo. Uyabona mawusabona laba baya lapha esigangeni mampita, laba bashisa amakhandlela lapha bayahamba nezingane. Hayi usesencane lokho. Uncane kakhulu lokho ukubona lapha. Khona izinto ezinkulu abantu abazenzayo. Abanye bagqoke ama-uniform. Ungazi ukuthi wena uyikhona. Bangathi uNkulunkulu akuvulele ukuthi ngobani laba. Yoma kanti uSathane siphila naye emhlabeni life. Kodwa emini ugqoke ingubo enhle. Akangene emakamereni. Izinto abantu abazenza emakamereni. That's why chapter number 8 kwezekiya uthi uNkulunkulu bathi mabezenza lezi zinto mabaphethe bathi uNkulunkulu ushiyile ilizwe. Akasiboni izinto esizenzayo.
khona enye indawo kwa-Israyeli ababeyakhile kulo ithempeli laseJerusalem babevule iwall la bavula iwall uyabona iminyango yama-cold room yasema-bank uyayibona leyo minyango le ukuthi mayivaliwe uyabona ukuthi ngazathi ngingangeni ngisho ayikho angeni ngisho umoya bake benza into enjalo bathi mabengenile la bathi uNkulunkulu akasiboni nala ku-wall bavale nge-wall kusho ukuthi mabevale bathi uNkulunkulu akaboni lutho besebenza izinto ezimangalisayo la ngaphakathi. Hey, uphila kwesinye isikhathi wena uku-last generation uku-corrupt generation and i-generation yethu iphila nama-devil worship hayi ama-devil worship akuncane ngabantu iphila nama-demon from hell agcwele lo singena ey'ntolo zawo size siwachawule siwabambe izandla asiwaboni ukuthi abuya from hell seba life. That's why abantu ku-easy ukwenza all these kind of things abayenzayo because baphila nawo then the spirit singena easy ebantwini. That's why umhlaba wethu nje abantu kodwa bawubuka. Hallelujah. Funda ke la ngathi sizoqeda usafika ngalapho ukuthi liyakhona. Phakathi kwesizukulwane esiyisigwegwe nesiphambeneyo enikhanya phakathi kwaso njengezinkanyiso ezimhlophe. Uyabona ukuthi wena ukhanya phakathi kwesizukulwane esiphambeneyo nesiyisigwegwe uphila kuso. Hallelujah. Amen. Uphila kuso, ufunda naso, usebenza naso, uhamba naso emateksini, gibela naso, wherever la uya khona sikhona. Isizukulwane. Khona abantu abathi na uthi mawuke wathi Jesu nje bakabiza ngenhlambi engaka benabakwesabi futhi lokho because chapter number 58 Psalms ithi kunabantu abaduka kwasesiswini sikanini shothi before they were conceived already base rebel against God. Spirit sabo before singena to the womb, rebellious to God. Because why? Because they inherited a spirit. Bayenze lento ngaphandle kaNkulunkulu. Therefore, what dominate spirit, the fallen spirit of the devil. Abantu abazi. Hallelujah. Amen. So lithi ke niphila phakathi kwaleso sizukulwane. Isizukulwane esiphambeleyo nesicorrupt esiphila kodwa uthi uNkulunkulu nina kufanele nikhanye phakathi kwaso leso. Amen. Hallelujah. Amen. Hayi sizoqeda isikhathi. Bengithi ngizofunda uMatthew chapter 16 verse number 24. Kunezinto ezikhona lapha ebengingayixoxa. Hallelujah. From verse 20 nje siyixoxe sizofika ku verse number 25 or 26 or 28 wakho. Kodwa ngenxa yesikhathi ake siye lapha ku second Chronicles lapha lesike sike sayifunda sikhumbuza abazalwane ukuthi besikhuluma ngani elokhuzeni eFort Elizabeth. Nakhona kuzovela yona lento ebikhulunywa kwaMfithu. Lento yabantu abadla abantwana. Second Chronicles chapter number 15. Ngifuna verse number 3 wakhona. Kodwa wena ungafunda from verse 1 up to 3. Yes. Second Chronicles chapter number 15 verse number 1 up to 3. From verse 3 wakhona. Sesiyaveza ukuthi lesiphethe eziphi kakhulu lela sibuya khona bazalwane. Chapter number 15 Verse 1. verse 1. Funda verse 3 wakhona. Wena ungamfunda from verse 1. Isihloko sithi isiprofeto sika-Azariya umkhosi wokubonga kuka-Asa. Verse 1. Umoya kaNkulunkulu waba phezu kuka-Azariya indodana ka-Odedi. Umoya lo. Uyabona umoya kaNkulunkulu awungeni noma abantu bazalwane. Umoya kaNkulunkulu awungeni noma
kusho ukuthi i-vessels umoya kaNkulunkulu ozongena kuyo kufuneka aqale ayilungise. Hallelujah. Ibe ready ukucontainer the spirit of God. That's why uNkulunkulu most of the time akasebenzisi abashumayeli abaningi ngesikhathi esisodwa. Ngoba uyazi ukuthi ma evuso yi-1, lo yi-1 funeke avuse abanye. Hallelujah. That's why uMoses ma ezohamba kwadinga ukuthi anointe abantu Joshua. Hallelujah. Kodwa uJoshua ma ehamba akekho umuntu ama-anointed, akekho umuntu available ukwamukela ispirit sikaNkulunkulu. That's why uJoshua uthe ma ehamba abekho abantu abatake over from Joshua. Because why? Because abantu bebengekho ready ukwamukela ispirit sikaNkulunkulu. Uyabona ukuthi uAaron bekumele take over from Moses, kodwa uAaron wahamba kuqala. uAaron akazange abe ready because wawa entabeni. Ngiyakhumbula ukuthi wenza ithotho. So uNkulunkulu lo muntu bese engamsebenzisa. Yabona indaba engamsebenzisa noma ngabe uAaron akazange afe, noma akazange bengamsebenzisa uNkulunkulu because so vele ukulahle livakile. Ulahle from the beginning ngoba indaba ekayiphethe ngengasho ukuthi ngathi uMoses bekumele uAaron bekumele athi abantwana baIsrael babethi bafuna ukuthi abenze lithole. Bethi uMoses ufile entabeni. Kwamele ale to show ukuthi ugcwele uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uhambe naye. Ubani kade phathe nje ubekase uAaron. Kodwa manje wehlulekile ukumela ivangeli kaNkulunkulu. So uNkulunkulu bengayenzi instead wasebenzisa uJoshua. Hallelujah. Because uJoshua wakwazi ukumela ivangeli. Ngalesikhathi bebuya ukuyochecka izwe laseKhanani. Mabebuya belethe report back, laba abanye balethe report elethi fiye ebantwini. Ukuze abantu barepela against God. Bangamthembi uNkulunkulu. But uJoshua noCaleb bama bathi thina sizifuna sizoqhubeka simele izwi kaNkulunkulu. That's why uNkulunkulu wagcoba uJoshua. Amen. Nice. So uNkulunkulu i-generation to generation uvusa indoda ezomela ivangeli lakhe kuphela, ezoshumayela ivangeli lakhe kuphela. Amongst 20,000 men abangashumayeli yena shumayela. That's why uthola Eliya bamele abaprofeti bakaBhali 450 abaprofeti bakaBhali umilu Eliya. Hallelujah. Umilu Eliya uthi hayi, umilu Akhali. Umilu Mikhaya kuJoshaphat emele abaprofeti abayi400. Hallelujah. Amen. So uNkulunkulu ubheka umuntu azomsebenzisa kuleyo generation bese amgcoba athi lo ngizomsebenza. Amen. So now la uzofunda khona la nayo indoda ke manje ilethe umlayezo uletha kwazi. Uthini? Umoya kaNkulunkulu waba phezu kuka-Azariya indodana ka-Odedi. Verse 2. Waphuma ukuhlangabeza u-Asa wathi kuye, ngizweni Asa noJuda wonke. Ngizweni Asa uyashumayela manje. Ngizweni Asa noJuda wonke. Why fanele ningilalele? It's because ngiphethe amazwi kaSimakade. 119 verse 13 uthi ngomlomo wami ngishumayela zonke izahlulelo zomlomo wakhe. Awufundele sisi. Amen. 119. Ngikhuluma ngoSalm 119. Oh, hallelujah. Amen. 119 verse 13. Ngizweni Asa nami Juda. So uyabachaza uyashumayela manje. Uyashumayela lana ubani Azariya. Hallelujah. Uthi ngizweni Asa nami Juda nonke. Ngizweni. Wayafuna ukuziwa is because uphethe uphethe umlayezo kwabantu uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Uthi funda lapho 119 verse 13. I will repeat aloud all the laws you have given. I delight in the following your commands more than in having great wealth. Hallelujah. Amen. Ngomlomo wami ngishumayela zonke izahlulelo zomlomo wakhe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi umsebenzi wethu uma sewuphethe uma ushumayela ivangeli fanele ushumayele umlomo kaNkulunkulu inhliziyo kaSimakade. Hallelujah. Amen. Phinda lelo verse 10.
I will repeat aloud all the laws you have given. I delight in the following your commands. Uyezwa? I delight in the following your command. Kusho ukuthi umuntu oshumayela imilayezo kaNkulunkulu ujabulela ukushumayela. Amen. SengikuJeremiya 9. SengikuJeremiya 9 phela. Kodwa yake umafundi. Ngangiqede phela mangalo kwendlizi ngilandela kakhulu ama-chapter. Asibuyele lapha ku-chapter number ku-Chronicle, asibuyele. Izizweni nani Juda nani Israel. Uthi Verse 2. Waphuma ukuhlangabeza u-Asa wathi kuye, ngizweni Asa noJuda wonke noBenjamini, uJehova unani, uma ninaye. Uyabona manje uJehova bazalwane uba nani uma ninaye. Uyabona umsebenzi wethu ukuthi sibe noJehova, then masiba naye uba nathi. Akakwazi ukuba nani kodwa nina ningekho kuye. Kwathi ngishumayele phela manje. Akakwazi uNkulunkulu ukuba nabantu abantu bengekho kuye. Ubheka amavesele afuna yena ngenhliziyo yawo yonke. Bese aba nani uma nina ninaye. Hallelujah. Amen. So ke siya ku verse number 3. Mawuqeda lapho. Kuthi Yes. yeah. Nangu ku verse number 3 bese ngiphethe kuphi? Ephoteleza. Uthi verse number 3. Verse number 3. Yes. Kwakuyizinsuku eziningi u-Israyeli engenaye uNkulunkulu oqinisileyo. Lalelani, angisho nemzulu baphethe ukuthi unefunda ivesi lapha elikhuluma ngabantwana abadliwayo. Uvumela nabazali ukudla umntwana. Into eyenza ukuthi baze bafike estageni sokudla umuntu is because abana nkulunkulu. Because akekho uNkulunkulu kubo. Hallelujah. That's why bafika kuleso stage. Ukube bebengabantu abethemba uNkulunkulu, bebezothi abezothi lo mama oqala ngedla umntana wami. Awume. NginoNkulunkulu mina. Ngafanele ngife ngezweni. Ngife ngazange ngone kuJehova. Angazi ukuthi ngiyangizwa la. Amen. Awusisi. Seyafraya vele. Fraya unani? So umuntu oNkulunkulu uzophasa behlezi bakho. Athi yaxo. Lo qalile asazi qale. Qale ngubaphethe. Imapho qalile. Lo mangala bikhipha. Uqale wathi asedle umntwana. Wayesethi lo asidle asiqale ngoba. Ngoba bekufanele athi sidle ukubona umuntu edliwa wena. Noma ngidlale kanjalo. Ngono ngife ngazange ngona uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Uyabona manje noma ungafale uyaphuza ezulwini. So ukwazi ukudla umuntu. Ezulwini uzothi kuyangena umuntu odliwayo odliwa. Ukuphi ezweni lami ngathi udla umuntu khona. Sengingamazimzini mos. Senidla abantu. Awunibe nesibindi impela nibulala ingane nipheke nidle. Njengalabo abayipheka bekade beyithengisa manje bathengisa inyama lapho umhlaba esiphila kuwo. Khona lo wase KZN. Dokuthiwa bekathengisa amaplate. Ningcono ngani ke nina kule generation? Lento lothenga kuzo nesho ukuthi badla udla yona ukudla kunathi. Isho ikuphi? Mina phela nalabo abathengisa esitradini engibona phethe inyama ngiyithenga. Ngize ngixolele yona le elapha eDorobha. Njengele la stradini. La stradini. Khona abanye bebephethe ngaka bathi hey i-cheap lena mfundisi i-cheap. Thank you. Ngoba ngingene Shoprite ke ngazo noma kuumuntu kodwa ngithenga esitolo. No, ngibheka ngathi hayi cha yona mangiyibuka ngikhohlisa ithi inkomo. Ufika kanjani esitejini sokudla umuntu? Nongalamba mangcono ufe. Ngingeso isebe. Thengise ngobuzibulu.
ngenxa ukuthi ufuna ukusutha bukela umuntu umuhle fika kanjani le stage nasi iyazi yakhona yiyo chapter number 15 verse number 3 funda Verse number 3. Kwakuyizinsuku eziningi ku-Israyeli engenayo uNkulunkulu. uyabona ukuthi uIsrael mayengenayo uNkulunkulu udla umuntu. Haleluya. Amen. uNkulunkulu mayengekho emhlabeni abantu bayaxinga bathatha abantwana babasilothe bathengise ngabo babahle. Khona umunye okwalahleka lapha eThepa bathi ulahlekile kanti bamhambisile eChina la khona bamudlala eChina. Oh kuzokuthi kodwa abamthengisa bagcina sebevela ukuthi simthengise ngo-10,000. Ubuka uIsrael kanti lento ngakithi siphila kuyo. Angisho bayalahleka abantu left and right and center. Ucabanga kundaweni ekuthiwa balahlekile bayini bakisho bayodliwa kuyothwala ngabo. Bona abantu badrive imoto ezinkulu ezingaka ezidurayo umuntu drive imoto e3 million. Umuntu ufika kanjani imoto e3 million? Because bathengisa abantu. So lithi iBhayibheli ke la kwakuyisikhathi eside uIsrael engenayo uNkulunkulu weqiniso. Kusho ukuthi kwakhona uNkulunkulu wamanga. Nabafundisi bani bamanga. Bengekho abeqiniso. Njengoba namanje sisikuleso sikhathi la bengekho abafundisi beqiniso. Abekho. Bafundisi bonke abagcwele manje basebenzela ikhwaba. Uthi gcwele ikhwaba. Hallelujah. Amen. Bengenaye uNkulunkulu oqinisileyo namfundisi ofundisayo namthetho. Uyabona ukuthi isikhathi esinzima lesi ile besiphethe egqibeka ke. Hallelujah. Ukuthi kwakuyisikhathi eside emhlabeni engekho uNkulunkulu weqiniso. Sathi manje sesizele baphethe ukuzobuyisela abantu uNkulunkulu weqiniso. Sizele ukuzobuyisela abantu uNkulunkulu weqiniso. Abantu bahlalile bakhonza, abantu bakhonza uNkulunkulu kanti bakhonza uNkulunkulu wamanga. Bagijimisa amafish oil emafoni babandle bagijimisa yonke lento. Hallelujah. Engenayo uNkulunkulu weqiniso. Because why? Because uIsrael uyaliwe ukuthi angasuki uNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa extend of decide to suka. Amen. Bengithi kwakuPeter kuzoreporta back ngafishane before ze reporta officially enkonzweni on Sunday athi ukuthi hallelujah. Ukuthi uhambo lwenjani egameni kaJesu. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu uthembakele banathi lenkosi namanje sicela ukubuyisela wena Nkosi emhlabeni la ungasekho khona sikubuyisela ube uNkulunkulu weqiniso kulezi zizukulwane esihamba ngokwendlela yaso esingahambi nawe sizeke Baba sigcwalise njalo ngezwi lakho sifihle emanqameni wakho egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. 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 That's right. Amen. Ujesu Kristu inkosi. Hallelujah. Amen. Selengiboshelele. Bengithi ngakhuluma kahle Sunday. Hallelujah. Hallelujah.